sibukisane kafushane nje ngendaba yokwabiwa kwamafa, phecelezi ifisa sikhulume ngento esizoyiqamba sithi i-family will, ukwabiwa kwamafa omndeni. Lesi sihloko siyisihloko esingajwayelekile kuba sikhulume ngazo njengabazalwane, ikakhulukazi emabandleni noma sihleli nje uma sixoxa, kuyizinto esingazinaki. Kodwa kuyacaca kona kuyavela ukuthi kuyizinto ekuthi mase kukhona umzalwane wethu nebesihleli kahle naye, behlalisene kahle nomndeni wakhe, uthola ukuthi sikhona isiphithiphithi meseshonile. Abomndeni bayadonsa bafuna izinto, unkosikazi akasaziyo ukuthi uyini, abanye iy'ngane ziyadonsa ngoba sekukhona nezinye iy'ngane ey'qhamuka emaceleni, kunento nje isiphithiphithi. Akusazeki-ke ngoba bonke uma bethi kubafanele ukuzithola lezi zinto akukwazi ukuphikiseka, sekufanele kuyiwe enkantolo. Inkantolo ngoba wayengayibhalile iwili, phecelezi engalihlukanisanga ifu ubaba noma umama, bese kuba yiyona ekhetha, esingathi-ke ijaji elikhetha umuntu oyabizwe ngo-administrator, aqokwe yilona ukubheka sonke isimo, bese ehlukanisa yena-ke ngokomthetho wase-South Africa, esethi hhayi lokhu umlungele ukuthola, umlungele ukuthola into engaka, lokhu umlungele. Abanye ekusuke kungafaneke ngabe batholile, kodwa ngenxa yokuthi sithe siphila kukuhle sangawacaza, sangawaba amafa, sakushicilela phansi ngokomthetho ukubalekela umsindo uma sesihambile. Ngakho-ke ngiyathanda ukuthi sixoxisane ngalezi zinto namhlanje, ukuthi zibaluleke ngani. Imindeni eminingi lokho kuyalibaleka, kanti kuyalimaza kwabasele ngemuva mese kushoniwe. Ikakhulukazi abantu engike ngibone yilabo esingathi mesibabiza sithi bangabafelokazi. Labo bantu basala bengenalutho, labo bazalwane basala bengeyinto engelutho, bese kuba abantwana babo basale bengenalutho,